Ngicabanga ukuthi umuntu angathinta amabhodwe. Hayi bo bhuti, uthe nje wena uyahamba wabuya manje. Okay, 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 ma, ma, okay, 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 ngizosho, ngizosho, okay, okay. Lisuke yenzeka, uvele wafika ubaby mama. Hello? Ngenxa yothando, ey. Ngenxa yothando, hamba ngesitimela sothando, ey. Yo. Hey, azalutho usuku. Yini manje usudonsa ingubo? Hawu. Manje Themba uzothula nje. Ngiyabuza. Yini? Uvuka sikhulume. Sikhulume. Ya, kumele sikhulume. Kade ngikhona la emini ngifika la wangafuna ukukhuluma yini manje ufuna sikhuluma ebusuku ngifuna ukulala mina indaba. Themba nje kusho umthetho wakho awunandaba nami. Anginandaba nawe. Cha serious awunandaba nami nje izinto ozenzayo amantombazane agcwele efonini yakho. Awunandaba nje uyangibona ukuthi angikho right awukuzi nokubuza ukuthi wenzakalani. Mina phela ngizuvele ngisongibhula ukuthi awukho right unjani angizuvele ngisongibhule mina ngifuna ukulala ungiyeka hey. Hawu. Themba Manje kufanele ngikhathazeke manje u right noma ngicela ukulala bandla please ngicela ukulala sebusuku. Themba kusho ukuthi wena ngicela ukubuza Themba. Usanendaba nami? Cha ngicela ukubuza nje. Umthetho wakho kusho ukuthi nje indaba yami nje kuwena isasebenza yikho. Eish. Anginandaba nawe, ngithusela kuphi manje lokho ukuthi anginandaba nawe? Ngoba anginandaba nawe ngaba awukho la endlini. Ngivumelene ukuthi ufikile ngenkani yakho usuke emakhaya. One, awukhulumanga nami wayifikela la. Two, wafika la endlini le wazolala nami wahlala nami la endlini. Ngakuvumela manje ikuphi inkinga? Ngoba anginandaba nawe ngabe usemgwaqeni la ukhona. Kodwa Themba izinto ozenzayo nje ngathi awunandaba nje usunzima nje kumina awunandaba abantu efonini yakho kugcwele amantombazane ayikho inhlobo yentombazane engekho kodwa awucabanga ukuthi kade ushiye ifoni yakho mhlawumbe ngisale kwakho into engiyibonayo awucabanga ukuthi ungibuze ukuthi yini. Ha, yabona ke naso ngizoziqhatha, naso ngizoziqhatha. Buza ufuna nefonini yami. Yini ubuyibeke efonini yami kahle Themba kahle? kanti masithandana sesizofihlelana amafoni ngeke sakwazi ukuthi mina ngoba ngithandana nawe ifoni angeke ngisakwazi ukuthi ngithini ifoni yami uthando olunjani lolo. Wena uma wengane hayi ukuthi ngiyathandana nawe ngitshela nje. Hey, Uma wengane, uma wengane serious, Wena serious. imali ulala kanjani-ke nami masingazothanda? Hayi, angithi lento yakho wathi wazohlala endlini wathi wena awuhambi wena wayifikela ngokwazi kwakho wathi wena uzohlala endlini. Angithi ukwazi kwakho lokho wathi wena awuhambi la endlini uzohlala. Yini oyibonile efonini ubungayazi? Uthola into ubuyifuna-ke efonini. Uthola into ubuyifuna efonini. Oh nothi wabazi unothi ngoba uyazi ngizana nonothi. Umbonile nje efonini ehlukana nami ngifuna ukulala. Hawu. Hayibo, nali ibhadi. Wena Themba ungijwayela kabi wena. Hayi uma ongena manje yini? Ungijwayela Ungijwayela kabi. Uzophuza ungazi. Shisa. Uyisifoni yami, uyisifoni yami. Yebo ngiyadlula bakuthi manje uzodlula kanjani ifoni kuthiwa umbhede. Hawu. Hawu. Manje ngidlula kanjani usembhedeni? Wena ungakwabona ngidlela embhedeni kahle kahle. Buka kuleni ngaqeda ngenza bese uyadlula-ke. Indaba ngifuna ukudla njengamanje. Hey, phuma kumina wena. Hawu. Sendo sami. Ya baby no ngisendleleni ngisekuwena mama umkhwabo. Njengoba ngibona isikolo wakho njengamanje bokuyilungisela njengamanje ngiza kuwena baby and konke kuzodlula sona sami yabo yini indaba. Bengikukhumbule. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda nje. And nalesimo lesi enginaso njengamanje ngibhekene naso lezi inkinga kahle kahle zizodlula lezi inkinga. Yes baby. Into enje iyavukela siyakwazi konke lokho siyakwazi. Yabona nje ngiphuma la endlini njengoba ngiphuma njengamanje mama ngiza kuwena ngendlela ekuthanda ngakhona yabona wena ngiyafisa ngabe ngaqala ngawe uthanda umuntu ngiyafisa futhi ngabe nje mhlawumbe ih wena wangitholela umntwana eh Yebo gogo. Hayi gogo nje sengifikile bengithi nje sengifikile ekhaya. Akukuningi ebengifuna ukubuza. Bengithi nje angibuze ukuthi gogo isikali buthe singanani phela ngifuna ukuqondisisa gogo uze ngingenzi into e-wrong uze phela izinto zami zisebenze kahle. Hayi ngoba ngingakuthembi kodwa nje ngifuna ukuthi lezi zinto zisebenze kahle. Ngicela ukuthi nje uphinde ungicacisele la esikalini. Yebo, hayi thokoza gogo. Hawu thokoza makhosi, hayi ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Hawu uyabona wena, hayi ungizalile ungizalile ngoba phela ngingenelwe yindlu enjena. Hayi ngiyabonga ngiyabonga cishe ngabonga gogo cishe ngabonga. Sengiyakhumbula ukuthi akubongwa akubongwa ngoba phela lezi zinto lezi kumele ukuthi zisebenze kahle. Hayi kuze gogo ke ngoba usaphumile ngisebenzise lona leli thuba leli. Hey. Nxa yothando. Hamba ngesitimela sothando. Hey. Mabili amagumbi. Elinye labajabule, elinye labasokole. Hayi Themba namhlanje hayi uzozwa ngami, hayi uzozwa ngami shefu. Hayi ngiyamtshela yena bandla, ngeke phela. Abo umadoko ngeke phela ngiyenze into engasebenzi. Ngeke. Mina ngipheke ladies house, angenziwa kanjalo mina. Mina nginguze pandemic, ngeke. Ngeke. Ngizwe kahle phela gogo. Ngitshela kahle ukuthi Ngeke mina ngipheke ladies house. Ngeke mina ngizwe iy'ngane zaseThekwini. Ngisuke emakhaya. Hawu, ngiyakutshela ngeke phela umadlo, ngeke umadlo engitshela izinto ey'wrong. Hhayi phela ngeke ngiyezwa kuthiwa usesize abantu abaningi. Hawu, ubani? Uba uThemba uzozwa ngami. Le nkana naye ngizoyigoba. Le nto yokukhuluma nami namantombazane phambi kwami, eyi, ngcono nabo umuntu ungachitheki. Ngitshela. Uzongithola kahle. Hayi uzongithola kahle. Umlilo wena lento kutshela ngizolwa nje kuyindlu yakhe. So nalo bheki mama okhona kodwa ke uzoyilungisa le mfulelo. Wena mina nawe uyazi. Elinye labajabule, elinye labasokole. Imibuzo ayipheli. Uba abangithembi letha wabo lo ngakuthembi letha wabo. Uzozwa ngami wena, uzozwa ngami. Uzozwa ngami shame, hayi uzozwa ngami ngoba hawu ngeke ngize ngidlale mina. Hayibo baba umntana ngidlala angiyindawo. Ngiyakutshela mina. Tshela Themba. Tshela Themba wena uzozwa ngami ungathandi ungathandi. Abantu oguqula ungafuni umsebenzi uzofuna imali uyishaye. Yazi ungathi manje. No? Udliwa namhlanje yazi ngibona lapha amabhodweni akho lutho. Hayi bo Themba ukudla kupheka kuthengwa yini? Qala nini manje uzoliphekile ukudla. Shusha akukho phela ngoba ngaphikanga, shusha akukho. Manje wena umuntu osifana uzama ungitshela usuku lonke namhlanje uade ubhizi ngani ehle nyuka nje ugezile uhleli la ucabanga ukuthi kuzodliwani. Hayi bo manje xa ungahlala nje ukudla kukhona ngingapheki. Shusha akukho phela ngangikuthenga ukudla ehlenywa namantombazane. Ngizida kufaka amantombazane angikhohliwe lento yenze ekuseni yaso. Yabo lento yenze ebusuku. Angikhohliwe le nto. Isikhathi sedrama anginaso. Cha sengiyachaza nje yabo le nto kuyeke ngoba nakho uma Ithemba, yabo ngoba uma awungeke, ingane ngiyakutshela awungeke. yaso. Uma waphinda wayenza le nto lana ungaphinda ujwayele le nto lana. Kuyothi ngiyobuka isikhumba mina. Uzongenzani? Kuyothi ngiyobuka isikhumba mina. Uzongenzani? Uzongenzani? Yosinetha. Ungenza into engayitholi kahle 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 wena. Hawu Themba ufuna ngenze ngiyakhuluma ngiyakhuluma uyathetha. Ngithule uyangilokhu uyangikhulumisa hayi bo ufuna ngaphandle. Nxa yothando, ay. Nxa yothando, hamba ngesitimela sothando.